nina bendlondlo enokwabhekhanda ngiyakhuleka kunina. Ngibuyile-ke igama ngokuxolani Pastor Weningi sibuye nje nengosi yamaphupho kulethela amaphupho ambalwa ongenzeka kuke waphupha noma ungahle waphuphe esikhathini ezayo so that at least uma kunjalo kwaso iphupho uzoliphupha isizwe kunayo ibini uma umuntu uke waphupha awazange mhlawumbe then yithuba elihle lokulandelandela amaphupho lawa. Ngicabanga njengamanje senza i-episode 18 ukuthi ungalandela ungabuka go-back uqale episode 1 check ukuthi alikho yini thola incazelo uzofike manje kodwa ze lokusiqhubeka ngokuhlukahlukana kawo so that at least if mhlawumbe alikho kulawo sesiwabalile kodwa sokugcina sifile kwelapho ngqo kanti futhi uyakwazi ukuthi uye lapha ku-comment section usibuze khona direct siyakwazi ukuthi sikuphendule futhi sikunikeze incazelo. Asiqhubeke uma ukuthi ngesusubscribe siyabonga kakhulu uNkulunkulu ebusisi noma akasubscribe ngane kwethu ungakwenza nje wena ungakwazi ukuthi usubscribe lapha yana ube ingxenye yale family ukuthi ubuze imibuzo sonke isikhathi wenza ama recommendations futhi washo ukuthi ubuza ama recommendation wenza ama suggestions iphakamiso zamukelekile kakhulu kodwa ngicale nje ngisho ukuthi nifisela okuhle enifisela kona uNkulunkulu engathi anipha kona. Asiqale ngawo-ke amaphupho nje embalwa esiwaphethe la angakusiza nawe ukuthi wazi ukuthi-ke kwenzakalani mhlawumbe empilweni yakho. Asiqale la ngephupho umuntu ophupha izimvu ngenzeka waphupha izimvu lisho ukuthini uma uphupha izimvu noma uphupha-ke imvu. Into yokuqala ebalulekile uma uphupha umhlambi wezimvu lelo phupho lelo lihle kakhulu ngoba lichaza impumelelo lichaza ukuthi-ke ungahle umuntu ozophumelela-ke empilweni yakho kanti uma ukuthi umuntu osebudlelwaneni umuntu oku-relationship lisho ukuthi-ke umuntu othandana naye honest faithful kuwena umuntu-ke othembakele ngamanye amazwi. Kanti uma ukuthi umuntu ososhadile oganiwe lokho ngasho ukuthi-ke nenzalo ngizobusiswa-ke inzalo into zenzime kahle lapho. Asikhulume-ke ngomuntu othi ngiphuphe iy'mpukane. Uma uphuphe iy'mpukane iphupho leli lisho umona ongahle uvele maduzane ngenxa ye-achievement ngenxa yempumelelo ongahle ube nayo very soon so noma onayo ngenzeka uyaqala uyaphumeleleka then sekuba nomona ngenxa yalawo achievement. Then asiphinde sikhulume la ngomuntu othi cha mina-ke ngiphupha izidleke zenyoni ngiphupha izidleke zenyoni. Iphupho leli uma uphupha-ke uthola izidleke zenyoni iphupho-ke elichaza into ezinhle lichaza-ke ukuhle lichaza-ke izinto ongahle uyizuze noma lichaza-ke ukuzuza noma into ongahle uyizuze very soon noma oyizuzayo ngenzeka khona okutholayo njengamanje empilweni yakho futhi uma uthola izidleke kanti asinamaqanda-ke lokho kusho-ke indumalo noma kusho ukuthi umuntu ongahle uphatheke kabi very soon. Asikhulume ngomuntu ophupha edinda isililo umuntu ekhihla isililo. Lelo phupho leli lisho-ke inhlanhla lisho ukuthi enhlanhleni izinto zakho zizokuhambela kahle very soon. Uma kade ufuna umsebenzi nje ngokwesibonelo ngenzeka ukuthi uzowuthola maduzane lisho ukuthi inhlelo zakho maduzane zizophumelela. Asikhulume ngomuntu ophupha isivunguvungu somoya uphupha ishingishane somoya. Uma kungenzeka uphuphe iphupho leli lichaza-ke ukuthi uzokhathazeka noma uzobhekana nobunzima empilweni yakho kunokudala. Asindlule sichaze futhi umuntu ophupha isiklebhe boat uma uphupha-ke isiklebhe noma-ke asithi nje i-boat uphupha-ke ugibela leso siklebhe usemfuleni umfula onamanzi acwebile lawo manzi lawo lokho kuchaza-ke injabulo nokuphumelela noma ukuchuma ey'ntweni ozenzayo. Kanti uma kuthiwa uyacwila leso sikebhe leso sikebhe kusho ukuthi izinto zakho zizokufekela ngeke sihambe kahle uma ngesicela isikebhe leso sicwila-ke nawe noma kuyenzeka siyacwila noma-ke siyaphuka uphezulu wena kusho ukuthi-ke kukhona izinto ngeke sihambe kahle. Sikhulume ngomuntu ophupha-ke egula ngomuntu ophupha-ke isifo lokho kusho ukuthi uzosinda uma ukuthi lowo muntu lowo bevele-ke egula. Kanti uma uphupha ugula noma uphupha uphethwe isifo esithile uwumuntu owesilisa losho ukuthi-ke unabangani ababi kumele-ke uhlukane nabo wenze unabangani ababi. So uma uphupha-ke lelo phupho leli insizwa lichaza isimo sabangani ababo nabo kanti futhi
uma ukuthi umuntu oku-relationship njengamanje uphupha-ke kunesifo or kunokugula esithize, lokhu kungachaza-ke ukuthi lo muntu onayo ku-relationship akekho faithful, akekho honest kuwena. Umuntu ophupha imigodi noma-ke umgodi noma angithi emhosheni, asisho sibe kanje, umuntu uhamba emhosheni omuhle onohlaza, lokho kusho ukuthi-ke ungahle ngumuntu ozobhekana nokugula noma umuntu-ke ogulayo njengamanje. Asikhulume la ngomuntu ophupha isambane, abanye bathi isambane singumgodi singawulahli. Uphupha isambane iphupho elibi kakhulu leli. Uma umuntu ukuthi umuntu ofuyile noma umuntu owumlimi, lokho kusho indlala, kusho ukuthi izinto ngeke zihambe kahle mhlawumbe ezifunweni sakho. Kanti uma uyinsizwa noma nje intombi yakwenu, kusho ukuthi uzohamba kabi kwezothando, ku-relationship izinto ngeke zikuvume, ngeke zikuvune okwamanje ngenxa yokuthi uphupheke mhlawumbe isambane. Kanti-ke kubantu abasebenzayo ngasho ukuthi kungenzeka alahlekelwe i-position emsebenzini, ademothwe noma agcine kuphela-ke umsebenzi. Kanti futhi okunye okungenzeka abantu osondele nabo bazokhuluma kabi, abazokwenza ukuthi-ke ugcine umuntu udibane nokudumala entweni kade ulinde ukuthi zihambe kahle kuwena empilweni. Nangomunye ethi-ke mina ngiphupha-ke la inkalankala. Uma uphupha inkalankala, ubona inkalankala kanti umuntu ozohamba ayogibela umkhumbi. Kusho ukuthi umkhumbi ungahle udibane nenkinga phakathi emanzini, kungenzeka uminze, kungenzeka kufele khonapha emanzini. So futhi ngaphandle nje kwalokho, kusho ukuthi nje ufuna ube mehlomane uqaphele ukuthi izinto akukho la ngasho uphuleke ekhona mhlawumbe umthetho, uba-ke kungachaza ukuthi mhlawumbe kungenzeka ugcine uphula umthetho noma wenza into engafanele izofaka le nkingeni. Umuntu uphupha ingwe, uma uphupha ubona ingwe, kusho ukuthi-ke uzohlangabezana nembibizane, uzohlangabezana nembila yethutha, uzobhekana nomnzima empilweni, noma-ke la ungahleke uye khona uma usho ukuthi uzoba nohambo noma kunezinto ozofuna uzenza ndawana-ke thize. Kanti-ke uma uwumuntu ophuphayo futhi la ebona-ke imvula liyana, leli phupho leli kuyahlukana-ke, liba nencazelo eningi. Yenzeka ukuthi uma uphupha imvula kusho ukuthi kune-gift noma kusho ukuthi kunefa elithize onalo. Kwesinye isikhathi kwabanye lisho ukugula, lingasho ukuthi uzogula noma kunomuntu osuke egula ekhayeni, kodwa mhlawumbe uzophinde lokhu kugula okumambile kudlule. Kodwa uma ukuthi lina nje lishaya amathembu kanye ngendlela-ke e-right, lichaza-ke impumelelo entweni-ke osuke uzenza. Kanti uma liza ngomoya, linesiphepho, lineshingishane, liduma kabi, lishaye umbani, lisho-ke inkathazo noma lichaza amashwa, kodwa futhi okungeke kulaste isikhathi eside ngoba uma lindlula lezi zimo lezi zizohamba phinde zenjani, sikwazi ukuthi-ke zindlule. Sikhulume la ngomuntu othi mina ngiphupha-ke impi, ngiphupha ngisempini. Uma kwenzeka uphupha usempini, lokho kungachaza ukuthi ngase-ke ube nyamanambana kubantu osondelene nabo, kungenzeka ikhombane nabantu osondelene nabo. Kanti uma ukuthi umuntu osevele ehlala kwakhe noma osenomuzi, kusho ukuthi-ke izinto ngeke zihambe-ke ngendlela efanele, kungenzeka ubhekane nokuswela kulowo muzi osuke uhlala kuwona. Kanti-ke uma ukuthi umuntu okwazi ukuthi umuyibona usempini, ukwazi ukunqoba, kusho ukuthi whatever challenge ongahle ubhekane nempilweni uyokwazi ukuthi uyi-overcome, ukwazi ukuthi udlule kuyona. Yona-ke leli besichazela lona. Kanti futhi uma kungenzeka la uphuphele imoto, iphupho leli elivamile ukuthi umuntu ayiphuphe egibela imoto, uphupha ugibela imoto egijimayo. Abanye baye bacala ukuthi ugibela nje imoto, kwabanye kusho isifo, kwabanye uphupha ugibela imoto esuke igijima. Lokhu kusho ukuthi uzophumelela, kusho ukuthi izinto zakho zizohamba kahle ozenzayo. Uma ukuthi uphupha mhlawumbe imoto emile, kusho ukuthi izinto zakho zimile, zibambekile, angeke uphumelele, kusho ukuthi izoke zithi nje ukholdeka, kuzoba nento ezokubamba. Kanti-ke kusho-ke mhlawumbe ukuthi uzoba mpofu empilweni.
kodwa ngokwaleso sikhathi ngoba phela yonke into inesikhathi sayo. Asikhulume ngomuntu ophupha imifino, into efana nembuya kanjena. Uma uphupha-ke ukha imifino nje, lokhu kusho ukuthi-ke ngenzeka ube umuntu ozosebenza kanzima, noma uzobhekana ney'ngxabano ey'thize, noma umuntu ozoba nokudinwa okuthile. Uma uphupha uyidla futhi leyo mbuya noma leyo mfino leyo, kusho-ke izinto ezingahambi kahle empilweni yakho. Nangoku umuntu uphupha uyafunda, uma ukuthi uyaphupha uyafunda, umuntu uphupha njalo efunda, kusho ukuthi kubika inqubekela phambili yezinto ey'dinga ulwazi. Kusho ukuthi ukhona okutholayo kunenqubekela phambili in terms of gaining knowledge or experience endaweni ethize. Kanti uma ngenzeka uphuphe imbuzi, ube umuntu ophupha imbuzi emhlophe, lokho kusho-ke inhlanhla. Kodwa uma uphupha imbuzi emnyama, kusho ukuphatheka, kusho ukugula, kusho ukuthi isimo sempilo sizoba ntekenteke, kuzoba buthakathaka. Ibona-ke abaphuphi esitha sikulethele wona lawa namuhla. Sithemba ukuthi azokwazi ukuthi unikeze incazelo, kodwa-ke akubaleke nanto elinye lamaphupho elibalulekile. Kuyenzeka uphuphe ushaya umuntu, more often uphupha njalo umuntu omaziyo umshaya. Lephupho leli incazelo yalo imile kanje: uma uphupha umuntu omaziyo, kungenzeka i-girlfriend yakho uphuphe uyayishaya, kungenzeka i-boyfriend yakho uphuphe uyayishaya, kungenzeka ubhuti wakho, kungenzeka whoever ongamphupha umshaya kanti uyamazi. Lo muntu loyo kusuke kuchaza ukuthi kunento asuke eyenza kodwa engekho right, eyenza kuwe noma eyenza ngawe ingekho right, ingakho uyiphupha umshaya. Kodwa futhi uma kwenzeka